heart uya kuNkulunkulu uhlanzekile enhlizweni wazi ukuthemba ukuqonda ukwazi ukuthi I am going to God. Matthew chapter 5 umfundele verse 8 wakhona. Verse number 8. Babusisiwe abenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayokumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abantu abanenhliziyo ehlanzekile. Babusisiwe abantu abanenhliziyo ehlanzekile ngenxa yesizathu esodwa bazombona uNkulunkulu mabekhuluma naye. Ngoba lithizwi lenkosi bazalwane kuNkulunkulu ikhona into engenza athiyeke. Funda lungelo ukuthi yini enza uNkulunkulu athiyeke uma ngabe inhliziyo ingahlanzekile, ngoba uNkulunkulu uyifuna inhliziyo imthemba yena ihlanzekile iphelele kuye. Ngifundele lungelo incwadi ngokuka Peter, 1 Peter chapter 3 umfundele verse 7. Verse number 7. Kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokhu owesifazane eyisitsha esibuthakathaka. Nibanike udumo lokhu beyizindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Uthi umpostoli Paul la uma ngabe indoda uqala uthi abantu besifazane babuthaka. Isizathu athi khona babuthaka, it is because uyazi they are emotional creatures. Abantu besifazane bayakwazi sizama ukukhalela into engekho. Usikhalele nje ayisiyakhala ngifuna ungasho. Uthi umpostoli Paul babuthaka labantu because bane hormone mamhlongo. Le hormone uma ngabe usukhulelwe ikwazi ukugenerate ubisi. So uma ngabe umpostoli Paul ethi sibuthaka uyazi ukuthi nama hormones ngisho emzimbeni nathi asibuye singaba understand ngoba nathi sibuye sixakeke. Usethi babuthaka, usethi kodwa madoda uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umthandazo athiyeke kuona uma ngabe inhliziyo yakhe ingahlanzekile ngenxa yokuthi uqabane nespouse sakho, ngenxa yokuthi awuzwananga naye. uNkulunkulu ufuna lithizwi lenkosi kuMateyu bazalwane ngisho ngabe kuthiwa khona oqabene naye before you go to God. Hambe uyobuyisana naye. Before uyomthandazweni have a pure heart. Ngoba uzothi usathandaza kubuye ukuthi yazi lo muntu uke wangidina kuphele kwamthandazo. Ngoba inhliziyo ayihlanzekile. Ngoba awunayo i-pure heart uvuka ukudinga wena in the midst of prayer. Uthi uPastoral Paul lungisanani inhliziyo before you go to God. Have a pure heart before you enter into his presence, before you pray, before uthandaze uNkulunkulu zilungise. Uyasizama yazi ngiyazi mntaka baba ngonile sorry. Ebese uyaphuthuma uyekothandaza. Asiphuthumeni sesiyathandaza bazalwane. Sesiyathandaza. When you go to God, sazi ukuthi uyocelana. Incwadi ngokuka Matthew chapter 6 umfundele uverse number 7, be straightforward to God. Uma ngabe uthandaza verse number 7 lungelo ngifundele incwadi ngokuka Matthew 20 sizofunda uverse number 13 ngifundele but uthobani siqale kwena. Chapter 6 verse number 7. Incwadi kaMateyu chapter 6 verse 7. Kodwa nxa nikhuleka. Manikhuleka ke yenzani lokho? Ningathemelezi mangabe nikhuleka. Awukwazi ukuthi yazi uNkulunkulu ukuthi mawungabuya kuNkulunkulu be straightforward. uNkulunkulu ngidinga ukuthi ungilaphe esifweni sami. uNkulunkulu ngidinga ukuthi ungenelele ezifundweni zami. uNkulunkulu ngidinga ukuthi emshadweni wami ungenelele. Be straightforward with God. uNkulunkulu ngiyathandaza egameni lika Jesu, ngithandazela ibandla laseNtanda yandisa ama finances ayo. uNkulunkulu ngiyathandaza ngithandaza umphakathi waseMatikwe qeda ugebengu. uNkulunkulu ngiyathandaza ngithandazela be straightforward ungathemelezi. When you go to God iya kuNkulunkulu umtshele straight what you want. Uthi uJesu la ningathemelezi. Ngifundele lungelo ukuthi kwenzakalani kwabathemelezayo. Incwadi kaMateyu chapter number 20 verse 30 kuya 34. Bheka kwakuhlezi izimpumputhe ezimbili ngasendleleni
Kuthe zizwa ukuthi uJesu uyadlula, zamemeza zathi, Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele. Kepha isixuku sasikhuza ukuba zithule, kodwa kwayikhona zimemeza kakhulu. Zithi, Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele. uJesu wema wazibiza wathi, nifuna ukuba nginenzeleni na? Zathi kuye, Nkosi, ukuba amehlo ethu avuleke. uJesu waba nesihe waphatha amehlo azo, zasezibona masinyane zamlandela. Uthi ulungile la efunda khona kunamadoda awu2 ayehlele eduze komgaqo. Athe ukuzwa ukuthi uJesu uyadlula akaboni sizama, akaboni cebo, azwile nje. Athi angisathebeleza, angisachitha isikhathi, angisakhulumi, misimthemba, angisalibe ngithini ngithi, athi Jesu Ndodana kaDavide sihawukele. Lithi izwi lenkosi kunesixuku esathi thulathu, athi Jesu Ndodana kaDavide sihawukele. Lithi izwi lenkosi ayisixuku sabathulisa thulani nakho, athi thina siyayazi into eyifunayo, sizoya kuye lo esazi ukuthi uzosinikeza, Jesu Ndodana kaDavide sihawukele. Lithi izwi lenkosi uJesu ekuzwa lokho wayesephendula wathi ngifuna nginenzeleni, angaya futhi eceleni athi ayifuna ukubona. uJesu ekuzwa lokho wawavula amehlo, ngoba amtshela in the straightest most forward way ukuthi sifuna ukubona. uJesu wathi nakho bonani amehleni awabonaka awabona. When you go to God awuthemelezi. uNkulunkulu ngiyacela ungiphe umshado, uNkulunkulu ngiyacela ungiphe imoto, uNkulunkulu ngiyacela uthi uJesu, when you do this, when you ask in my name to the Father, do it so that I can be glorified and the Father can be glorified. In all that you do, kwenze lokho. Asithandazeni uma siya kuNkulunkulu, asiyi kuNkulunkulu siyocela mama umfundisi ukuthi nomakhelwane ongihluphayo uNkulunkulu awumbulali. Angifuni nje ukukhuluma indaba yakho uyinkinga endlela. uNkulunkulu bona ukuthi wenze njani, intando yakho ayenziwe kuye. Uthi uNkulunkulu, when you go to me, iza nemotive right. Awukwazi mamphakathi ukuthi uNkulunkulu hayi nginika imoto, ngifuna uDavid afuna phambili, ngifuna bangibone ntanda. Iya ngemotive kuNkulunkulu right so that indodana izokhazimuliswa. Asifundeni ngizoze nithi ngithe mamphakathi angabi nemoto. James 4 incwadi ngokuka Jakobe chapter 4 verse 3, incwadi ngokuka Luka 18. Incwadi kaJakobe chapter 4 verse 3. Niyacela nokho anamkeliswa, ngokuba nicela kabi ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Awuphinda ubacela kabi ukuthi benze njani, angizwanga nami lapho. Ukuze nikuchithele ezinkanukweni zenu. Uthi umpostoli uJakobe, ngiyabona niyacela, futhi ngicela egameni laJesu, futhi ngicela kuNkulunkulu, kodwa ngicela kabi. Lento engicelayo yey'nkanuko zenu okujabulisa inyama, yinto yokukitaza inyama, kuyona into uJesu ayifundise emthandazweni wathi ngicela egameni likaJesu ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Ucela nje ukukitaza inyama yakho, ucela nje ukuthi hayi bangibuke uNkulunkulu, ngicela lela healing so that mase ngine-stage hayi bangibone nje lapho pulpit ukuthi hayi chawu haleluya ngiyathela mntana ngehili. Imbi motive yakho, awukwazi ukucela uNkulunkulu with the wrong motive. uNkulunkulu mawusiye ne-pure heart usungicele uNkulunkulu awungisebenzele leya colleague, ngifuna leya promotion baba, awubone inkanuko yenyama le. Hey Nkosi yami, uNkulunkulu awungisuselele la worship ayihlele esihlalweni, inkanuko yenyama le. When you go uthi uJakobe la, niyacela ngiyanizwa, kodwa nicela kambi. Iy'celo zenu ezenkanuko kwenyama kuphela, akho dumo likaNkulunkulu, akho kukhazimulisa uNkulunkulu akutholayo ngokucela kwenu. Asifundeni Lungelo, siza ukuthi owayecela kabi nowayecela kahle nabo bewu2 uJesu uyakhuluma ngabo. Verse number 9.
to 14. Incwadi kaLukhu verse number 9 kuya 14. Wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile. Bedelela abanye ebalandisa lomfanekiso ngokuthi abantu ababili benyukele ethempelini. Naba abantu abawuthuba ethempelini bayothandaza. Sibone ukuthi omunye uthandaza kanjani, omunye uthandaza kanjani. Qhubeka bhuti. Omunye engumfarisi, omunye engumthelesi. Umfarisi wema wazikhulekela ngokuthi uNkulunkulu ngiyabonga ngokuba nginjengabanye abantu, izingcwele abalungile, iziphingi kanjengami abanye abantu. Qhubeka Lungile. Verse number 12. Yebo. Ngizila ukudla kabili ngeviki, nginikele okweshumi kukho konke enginakho. Kepha umthelesi emikude wayengafuni nakuphakamisela amehlo akhe ngasezulwini. Kodwa washaya isifuba sakhe ethi, uNkulunkulu ngihawukele mina moni. Ngithi kini lo wehlela endlini yakhe elungisisiwe kunomunye, ngokuba yilowo nalowo oziphakamisayo uza kuthotshiswa. Uthi Jesu la kwiparable yakhe unamadoda awu2 ekhulu. Lamadoda akhuphukele entabeni uma2 ayothandaza. Kunomfarisi, kunomuntu ocollect intela la. Labantu mabefika lithi izwi lenkosi waqala lo umfarisi wathi inkosi ngiyabonga ukuthi angifani nabanye mina. Ngingcono mina ngiyanikela Nkosi. Uyabona futhi okweshumi ngiyakhipha. Mina Nkosi angihluphi umuntu. Uyangibona ngiright ngingcwele. Lithi izwi lenkosi wayiphakamisa, wayiveze engcono, wayiveze right. Wathi angifani mina Nkosi nabanye abantu. Imotive yalo muntu yayikuyoyiveza emthandazweni engcono kunalo collect intela. Ubona lo collect intela ngathi yena uyisona esikhulu esingafanele nalokuthandaza. Lithi izwi lenkosi wayiphakamisa wathi ngcono uNkulunkulu. Ngibuke nje every day mina ngiyahambisa izinto endlini yenkosi nakwabaphofu ngiyanikela, nakwabahlupheka ngiyabanika, abangenayingubo ngesingubo zami ngiyayinika eyiveze engcono. Lithi kunomuntu wesibili lo wakhuphuke naye yena imotive yakhe right. Uthi inkosi ngiyisona. Athi uMapostle Paul mina ngiyisona esibedlula bonke. Uthi angifanelekiwe nanokuthi ngichangaze kuwena. So uNkulunkulu ngibone nje ngithethelele. Bona ukuthi wenze njani ngami ngoba ngingowakho. Lithi izwi lenkosi bathi behla ngoba uthula abantu. Lo munye kuyele endlini yakho usesindisiwe. Usethethelelwe. Kunalo munye wayekade ekhulumela indaba zakhe. Eyiphakamisa, ejabulisa inyama yakhe, enzisa okwenkanuko nokubatshwa kwenyama yakhe. Asifunde ivesi yokugcina. Uma sithandaza kuNkulunkulu siyazivula, siyazidela. Awukwazi ukuqambela uNkulunkulu amanga. Iso lakhe liseyindaweni zonke. Ukwazi kwakhe kuphakeme ngisho nanokuhlakanipha kwethu ubula bukaNkulunkulu greater than ukuhlakanipha kwabantu. Iso likaNkulunkulu liwubuka umhlaba ngoba unabile, undlaliwe, yonke into isobala kuyena. Izinwele zakho uyazazi ukuthi zingaki, wazi nama extension owafakile ukuthi mangaki. Inhliziyo yakhe uyayazi ivuliwe, isobala, wazi ngisho imicabango ongakayazi, wazi ngisho ongakokufiki kuwena. He knows everything. So when we go to uNkulunkulu siyasivulile yonke into. Uthi uma ngabe bhala uLuki, uma ngabe nothandaza vala umnyango ebese niyazikhumula niziveze konke kuNkulunkulu ngoba akukho okufihliwe emehlweni akhe. Incwadi ngokwamaHubo 38 verse 9. Verse number 9. Nkosi ukufisa kwami konke kuphambi kwakho. Kuphambi kwakho, ukufisa kwami konke kuphambi kwakho. Uthi la umbhalo wamaHubo, ukufisa kwami Nkosi konke uyakwazi. Before ngikubeke, before I even tell you, before ngithandaze, before I lay anything before you, uyazi wena. You know everything.
uthi uyakwazi ukufisa kwami. Ngiyakutshela nje ngoba ubaba ngisile eqaleni ngathi umzali uyazi ukuthi ingane izodingani, sekungingani ukuthi iyocela. Uthi uyakwazi ukufisa kwami Nkosi.